Sanibonana egameni elisindisayo. Sanibonana egameni elihle kunawo wonke amanye amagama. Ngiyanibingelela egameni eliphakemeyo eliphakanyise ezulwini. Hallelujah. Malibonke liphinde dunyise igama lenkosi. Siyathatha ithuba bathandekayo ngaphandle kokudla ixesha sihlonipha uNkulunkulu wethu umoya ongcwele. Hey kuyezwakala lithende lishisa kangaka livulwa ngazi kuyoba njani. Sanibonani ngegama lenkosi. Siyathanda ukube sihlonipha umoya ongcwele inkosi yenkazimulo. Cela nje sihleli phansi siphekwa amakhanda ethu sishayile uNkulunkulu umoya ongcwele. Izandla ezinkulu. Hallelujah. Siyanibingelela ke nonke bathandekayo. Egameni lenkosi yethu Jesu sibingelele ubaba umfundisi uNgubane. Siyabingelela kakhulu bathandekayo encekweni kaNkulunkulu umfundisi uMbomvu. Kwelihle igama lika Jesu kanye nomama. Molweni bathandekayo siyabingelela kumama umpostoli uMbuyazi egameni lenkosi uJesu. Umprofeti uJobe siyabingelela. Sibingelele bathandekayo izinceko zikaNkulunkulu zonke abafundisi bonke abakhona esisazobathola kahle. Ngiyazi ukuthi usuku lokuqala wonke umuntu ubambe ikhona. Kodwa ke bathandekayo kuzothi maqhubeka inkonzo kahle. From tomorrow nje liyaphela ikhona. Siyathanda abafundisi bahlala endaweni ehloniphekile noma ngathi ehloniphekile la sokwazi ukubabona khona ukuze sibazise ngoba izinceko zikaNkulunkulu bathandekayo abantu abaphethe indaba ezinhle nabaholi bethu endlini kaNkulunkulu malibonge igama lenkosi. Sibingelele obaba bonke umphakathi wonke walapha eKenani Elisha. Ngizwe ngathi kuthiwa kuseKenani Elisha. Sanibonana eKenani Elisha sha. Siyabingelela nonke bathandekayo obaba bonke omama egameni lenkosi yethu Jesu. Ngiyabona abantu besifazane namhlanje bayalida. Ngibona abaningi la ihholo kodwa kusasa ngiyazi amadoda ngeke ayivumele azokwenza shona uthi aligcwalise ithende malibonke igama lenkosi. Kodwa ke ihlala ilida nje imbokodo. Siyabingelela konke bathandekayo insizwa nezintombi. I-team yonke bathandekayo sifika nayo yasebandleni esizokhonza inkosi egameni lenkosi yethu Jesu. Siyanibingelela nonke bathandekayo ngegama lenkosi. Ngicela ungixhawulele umakhelwane wakho ukuthi waze waba sendaweni enoJesu. Umethula umakhelwane uyabona ke uzohlala phi kusasa uphendukele ngapha eceleni ukuthi impilo yakhe ngeke iphinde ifane naseqaleni. Malibonge liphinde dunyise igama lenkosi. Bathandekayo asingene straight ezweni lenkosi incwadi eZakha chapter number 18 sofunda no verse number 10. Sibingelela abazali abasibuka ku live streaming. Siyazi ukuthi khona abanathi la imvuselelweni. Laba abaseduza basibuka ku live bela kwamakhelwane sicela ukuthi baye ku live beze la badingeka la dize konke ukuthi laba basibona kude sanibonani nonke. Siyazi ukuthi silandelwa izigidigidi zabantu belandela uNkulunkulu ophilayo. So siyababingelela bonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Iqalile ngempela imvuselelo. Tshela umakhelwane ukuthi iqale ngempela imvuselelo. Emvuselelweni ke bathandekayo nazi izinto ezenzakalayo. 1 wenza isiqiniseko sokuthi uyaba khona uyafika wena umuntu obalekile kakhulu emvuselelweni wena. Bese uthi kwesibili emvuselelweni into oyenzayo umema nabanye ngoba wena fanele ube khona uphinde umeme nabanye ufike nabo. Mase usufikile ke emvuselelweni uwenza lento eyenziwe emvuselelweni. Emvuselelweni nje kunento yakhona. Kuyagidwa, kuyakhulunywa, kusho amen omningi. Kuthi angafani kancane sesontweni. Kuno amen omningi, kushunqa intuli. Sula intuli uqhubeka nikuthuleleni bathandekayo. Ya kushunqa uthule emanzini kunje nje kubhizi engakho uzosho amen ube mningi nje lokhu uphindile nje lokhu memezile. Ngiyazi yonke indawo la sifika khona emvuselelo sifika abantu beyiphethe kahle kanje. Kodwa kuthi mase kuqhubeka size sibabuthi wena osunje kodwa nithuleleni bathandekayo. Wena uzosazongena eshonini tshela makhanda uzazongena eshonini njalo ngiyakubona. Ngiyasazi ukuthi sizotha sakho ukuthi akusona lesisangempela awukhona bathandekayo.
Nifundela ke uverses number 10 incwadi yeZaga chapter number 18 sofunda no verses number 10 mase simemeza nje lento efishane sithandazeni. Incwadi yeZaga 18 funda ndodakazi yami Zaga 18 verses number 10. Kufunda kanje egameni lika Jesu iZaga 18 verse 10. Igama lika Jehova lingumbhoshongo namandla. Olungileyo ugijimela kuwo alondeke. Ngiphindela ndodakazi yami ukusobe cabanga ukuthi ubusho nje ngoba usheshe ujahile udlule funda futhi. Igama lika Jehova lingumbhoshongo namandla. Olungileyo ugijimela kuwo alondeke. Somebody say amen. Ashon sonke sithi amen. IBhayibheli namhlanje kukhulunywa ngegama. Kuthiwa igama ke lika Jehova lingumbhoshongo onamandla. Igama lika Jehova lingumbhoshongo onamandla. Mhlawumbe ke ngokweinsuku esesikuzona manje leli igama lo Jehova okukhulunywa ngaye ngumuntu munye noJesu oyinkosi. Sengenzela ungadideki ungasokuxhunywa ngoJehova ngasobani lowo. Yena lo Jehova nguye lo nguJesu. Kuyena lo Jesu nguye lo nguJehova. Ngaze ngiseyisontweni right na. Ngisacinga nje ukuthi ngaze ngisekhaneni elisha ngempela yini. Manje ke makuthiwa ke igama lika Jehova kuthiwa ke lingumbhoshongo. Ucacisiwe la ukuthi akuyona lo akuwona wonke amagama angumbhoshongo. Kodwa igama lika Jehova masithi bracket igama lika Jesu. Shuthi mawuhlangane negama lika Jesu uhlangane nombhoshongo. Nakhona akuwona umbhoshongo wanyana nje. Kodwa ngifuna sishumayele sithandaza namhlanje. Akumbhoshongo wanyanyana nje ukudlalela. Kodwa umbhoshongo onamandla. Kodwa bakhona abazana la isontweni. Namhlanje masiqala nje ngosuku lokuqala ngicela ukuphakamisa uJesu negama lika Jesu njengombhoshongo onamandla. Bakhona abazana nengishumayela kubona. Kuthiwa ke la igama lika Jehova lingumbhoshongo onamandla. Malike usho kanjalo ke Jobe lishuthi lizama ukuchaza iBhayibheli ukuthi ikhona eminye imbhoshongo ukuthi ingxaki nje ayinawo amandla. Angeke kuthiwa umbhoshongo onamandla kungaqhathaniswa. Kodwa nikhona nibathandekayo. Kuyaqhathaniswa lama kuthiwa igama lika Jesu liumbhoshongo onamandla kusho ukuthi kuyaqhathaniswa. Sanibonane Kenani Elisha. Kuyaqhathaniswa la kuzama ukuqhathwa imbhoshongo ukuthi ikhona imbhoshongo ekhona namanye amagama akhona kodwa lika Jesu lona lodwa igama linamandla. Siyabingelela enduneni yenkosi bamaditha nikhona nibathandekayo. Nithuleleni ngiyashumayela nikhona yini? Igama lika Jesu liumbhoshongo onamandla. Yabona nje isizomemezela ukuthi igama lika Jesu lona lodwa lingumbhoshongo onamandla. Indaba ngimemeze kanje ngizwa ngathi khona eminye imbhoshongo ekwayo nje. Ngoba masimemezela umbhoshongo onamandla kuyaphoqa ke ukuthi eminye imbhoshongo engenamandla mayiwe. Ngoba igama lika Jesu lingumbhoshongo onamandla. Ngiyaphinda ngithi Kenani Elisha igama lika Jesu lingumbhoshongo onamandla. Umbhoshongo onjani? Ngithuleleni umbhoshongo onjani? Igama lika bani? Liumbhoshongo onjani? Khulumani igama lika bani? Lini? Umbhoshongo onjani? Mhlawumbe asiuchaza umbhoshongo ngoba omunye umuntu uzwa nje igama
lo mbhoshongo kanti akaqonde kahle ukuthi yini yona le umbhoshongo. Umbhoshongo bekuyisakhiwo ebesikhandwa ngematerial eqinile kunawo wonke wakhona. Indawo okwekuthi maku ikhandiwe bekuthi mawusungene khona phakathi noma bekade uhujwa izitha zakho, kodwa meke wangena enqabeni kwithawa wavala noma zifisa kanjani ukungena, kodwa inqaba ikhandwe ngalendlela. Number 1 eyokuthi ayiqhekezeki, ayifohleki, awukwazi ukungena ngentando yakho ngaphandle ukuthi uvulelwe umuntu ngelungelo, ngoba inqaba ibiqine ngalendlela yokuthi uma ke wangena khona wavala nezitha zakhe ezikufunayo singabe isakwazi ukuthola. Makhuluma ngombhoshongo noma ngethawa, kukhuluma ngalento ekuthiwa ifortress. Ifortress indawo obungena kuyo, isiphephelo, indawo othi uma usufike khona ube safe. Makhulunywa ngethawa, kukhulunywa ngendawo othi uma ungene kuyo usinde, ungenandaba. Kodwa kangcono khona abazalwa la endlini, ungenandaba ukuthi ubulandelwa yini. Asikho isiqhwaga esikwazi ukungena enqabeni, asikho isihlakela esikwazi ukungena enqabeni, asikho, akukho lutho. Umeke wangena enqabeni wavala uphuza ikhofi noma kukhona izinto ekade zikulandela, ngoba inqaba ikhandwe ngendlela yokuthi wonke umuntu ongena kuyo asinde. Fortress. Masikhuluma ngembhoshongo, sikhuluma ngefortress. Somebody say amen. Inqaba kuthiwa ibikhanda ithawa, ibikhandwa ngalendlela yokuthi umuntu umengena kuyo akapheleli la, ubefika ngene mase yakhuphu. Hayi kodwa nina bazalwane njalo, ubengena kuyo wena ungamangala umbone ngena la, kanti inqaba ikhandwa ngalendlela uma ungena phakathi inendawo yokukhuphuka. Abantu basenqabeni ubafika bengena phakathi mase beyanyuka bashone phezulu bayohlala endaweni eziphakemeyo. Kodwa likhona nibathandekayo, bahlala endaweni eziphakemeyo. Makwenzekile isitha savula sicinga laphansi kanti usendaweni eziphakemeyo, izinto ekade zikulandelwa uyibukela phansi. Kuthiwa ithawa ibikhandelwa indawo eyiwindanyana phezulu, ubungena ukhuphuke masufika phezulu ubuke izitha zakho ungaphakathi, kodwa uyibukela phansi. Akodwa khona nibathandekayo, bonke abantu ababengena enqabeni abangeni baphelele phansi, bangena bakhuphuke. Ngizomemezela igama lika Jesu njalo namhlanje. Namhlanje zokwethula inqaba, zokwethula inqaba namhlanje. Number 1, inqaba beyikhandwe ngendlela yokuthi akekho umuntu ongafika idilize noma bekuyihlakanipha esingakanani, imaterial noma ke izakhiwo noma amathuluzi ya ayikhandile, astrong ngalendlela yokuthi ayidilizeke. Number 2, inqaba eyokuthi umuntu uma ingene phakathi kuyona noma kuthiwa umuntu ostrong kangakanani obemlandela akabasaba namandla okumthola. Okwesithathu, into echazwa ngenqaba eyokuthi inqaba indawo
ithemba lokugcina ngci lokusinda. But ngolimi lwesiZulu, the last defense. Ithemba lokugcina ngci lokusinda. Kusha uma izitha zakho zikulandela ungakangena enqabeni akukaqinisekisiwe ukuthi usasindile. Uma sakulandela usangena ekhaya kini akuqinisekisiwe ukuthi usindile. Uma izitha zikulandela usephakathi kwabangani bakho awuqinisekisiwe ukuthi usindile. Uma izitha zikulandela usephakathi kwabahlobo aqinisekisiwe ukuthi usindile. Kodwa masikulandela ungena enqabeni, that is the last hope. Usathana ka give up mawungakafika enqabeni, amadimoni wa give up mawungakafika enqabeni. Kodwa aphosi iqhawu beke wangena enqabeni. Ashon sonke sithi enqabeni, shonini thana enqabeni. Ngiyashumayela nje la ikhathana enqabeni. Kodwa ngimemeza manje ngithi enqabeni kuJesu. Ashon sithi enqabeni kuJesu. Mina ngizocala. Soft kahle uze soft. Thwa inqaba bekuyithemba lokugcina ngisengizothandaza njalo. Nithuleleni kodwa. Ithemba lani? Nokhupha meko kubona ungena enqabeni bathi kwabhethe. Ahambe etshela nabantu ubuyelana emuva. Kodwa nithuleleni. Ehamba etshela nabanye bebesaplana uthi ubani ngeke usamthola, noma kade ubuplaneni ngaye angeke usamthola. Usathane uhamba etshela ngisho amadimoni ukuthi ubani ngeke usamthola. Yini indaba kufika ithende lenzani laphakamisa uJesu njengenqaba. Utshela umakhelwane iqalile njalo imvuselelo. Awukhuluma ngitshela umakhelwane ukuthi enqabeni. Uma ethula umakhelwane uvela umsholo ngosathi usho kakhulu wena shona uthanda enqabeni. Engubani? Mina ngizocala. The last defense. Nayi into ebikhona lapha enqabeni. Enqabeni ithiwa ukuthi uma usufike khona baba umbofu. Inqaba ibingekho empty phakathi. Ayazi kangcono khona bazalana la. Inqaba ibinjani na? Ubungabaleki lapha ufike kanti balekela izitha zakho kanti lapho usawungena nawe uqangwe izinkinga zakhona ngaphakathi. Thuwe enqabeni into oqala ebihlale njalo ikhona. Bekukhona amabhandishi namafutha okugcoba isilonda. Nezinto ade ngisebenzisa ulimi nje olujwayele. Bekukhona zonke izinto ze first aid. Angisho ngesizulu sakithi zosizo lokuqala. Kuyaziwa ukuthi njengoba kade ubaleka kangaka kungenzeka ukuthi ekubalekeni kwakhe isitha sike sathi ukutinyatinyela kancane. Kodwa nithuleleni ngishumayela bafowethu. Kungenzeka ukuthi isitha sikushayile. Mhlawumbe ubaleka uhamba washayiseka endaweni. Bewuthi uma ungena enqabeni kuvalwe bese kugijima amanesi bosizo lokuqala. Bese thi yehlisa umoya ususindile. Noma amaphapha phezulu kuthiwa yehlisa umoya. Mawusungena enqabeni usufikile ekhaya. Nithuleleni ngiyashumayela. Nilethe uJesu namhlanje oyinqaba. Akubaleke uzufe wena. Akubaleke uze. Ubaleke kakhulu manje. Namhlanje silethe inqaba enguJesu. Phakathi enqabeni ningayishumayela nje inqaba nithuleleni. Phakathi enqabeni bekukhona izinto zosizo lokuqala first aid. Khona sikulinde ngamabhandishi. Abanye abanye bafika enqabeni sebebaleka kanje. Ngoba isithi simkiribhile. Sithi mntaka makulungile noma uqhuga kanjani. Wabane size kubo namhlanje eKenani. Sizothi awuzoqedelwa kule mvuselelo. Sizothi noma usuqhuga kanjalo
ingena enqabeni, inqaba inqabi ingena abaqhugayo, abanye sebehamba ngamadolo akusabalekeki. Nansi inqaba ivumela bonke, uthanda abantu bonke abasindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Wozani kimele lonke elikhatheleyo lensindayo lizoliphumuza. Somebody say enqabeni. Noma usuhamba ngamadola nansi inqaba, noma usushayekile nayo inqaba, noma usulimele nansi inqaba. Ulakama inqaba engadeli isehluleki, inqaba engadeli ngisho abantu ababuthakathaka, inqaba engamavaleli abantu abahlulekayo. Naku Jesu ungena kubuthakathaka akunikeza amandla. Phakathi enqabeni enithule yazi la esontweni, ngifuna sithandaza njalo. Phakathi enqabeni khona ifirst aid labhandi uthi ungena nje izinqaba thomphuthumeni ngamanzi. Sebaleke isikhathi eside kube khona ezihlebelayo uthi ungabusakhathazeka kangane kamanje usindile. Athi omunye ngisinde kanjani hlaba abangilandelayo, laba abantu bebeyinkosi abangilandela athi usenqabeni manje. Ayathosheta maye lalela mntakama, uthi ngiyabezwa bayamemeza, uthi lutho ngeke bangene, bayogcina ngokukhuluma, bayogcina ngokuhleba, bayogcina ngo-social media, bayogcina ngokukhuluma nawe kodwa ngeke bakuthole ngoba usenqabeni. Enqabeni yakuJesu khulumani thina siyaqasha. Khona ifirst aid uthi ungena nje ulindile, kuyaziwa ushayekile. Webantwana bakaJesu kunzima ngaphandle kwenqaba, ziyaduma ngaphandle. Bafowethu izwa lisincengi-ke manje. Uyabona usathana akasincengi ngempela ke manje. Uyabona ushayela ukufa, uthi uma ungekho esenqabeni ngokushayela ukufa. God ngizothandaza kuleli thende ngizothandaza namhlanje. Uyabona uma ungekho enqabeni usathana ukubulalela ukufa. Keep it death sentence. Uthi fight to kill. Sangena enqabeni. Ungasibona isijulu kesisha. Sangena enqabeni simayitwa nathi. Washo ukuthi isango lakho na lisamule ulekile isango Jesu. Washo ukuthi sibalekela ku Mr. Right, sibalekela ku Mr. Right, usibona sikude, asibona sigijima, atshela abalindi benqaba athi khona osizayo uzakejubane fulani mufulelani isitha singase simthole njengoba usibone simiselo sayilo mhlophe sithunywe ezulwini ukuba sizomemezela ukuthi ngene enqabeni ungakafi, ngene enqabeni ungakabanjwa. Akunandaba usathane usenzeni, inqaba ikhona. Igama layo ubani? Ubani igama layo? Ubani igama lenqaba? Ubani igama layo? Wathi omunye labo baba babukeke ngathi bahlele ekhaya. Into yenza bashiya imizi yabo bayome esigangeleni bamisa ithende baphelele ulayini. Angazi ukuthi ulayini uyaphela yini, akaze ngihlangana nolayini ophelile
kodwa nayo izinto engiyaziyo sithunywa inqaba nje. Mawuhlangana nabantu walomsinde ebusuku ubathethe yindaba abantu balethe inqaba ubathethe balethe inqaba indawo yokubalekela, a place of refuge. Abanambizi abanambhede indaba abantu abanamakhaya abanama-plans egangele nje bayoma phezulu nje eKhenani bazomemeza. Yini inkinga yabo? Silethe inqaba. Lethe inqaba. Igama layo ubani kodwa? Lalela, the last hope. Inqaba isho the last defense. Noma ke shiye lentele ithemba lokugcina nje. Shuthi uma ugeje inqaba mhlanje izandla. Phakathi enqabeni oba ngifuna sithandaze soyiqedela nakusasa inqaba oba ngibuya nayo nakusasa. Phakathi enqabeni khona amabhandage. Kuyaziwa uthi ungena umahuzu. Hey bafethu kunzima ukubaleka. Ukuthi wena right phela akazubaleka. Bayokutshela babaleka ngempela. Yonke indlela iwumgwaqo kumuntu obalekayo. Shona nala kunesiwa khona aqondile kumuntu mebaleka. Ngisho mebaleka ngempela, hayi miyeke lo dlala nomngane wakhe. Hayi dlala nomngane wakhe. Ngisho baleka ngempela. Yabona ukhutshwa umphakathi ubona hayi yonke indlela iqondile. Engayiphosa ngishophi. Uthi uma ungena ujulu kulumanzi. Twavale nemnyango. Njoba kuvala yazi kuvalelwana. Kuvalwa into eziwu2. Kuvalela ukuthi wena ungabusaphuma. Number 2 kuvalela ukuthi uhubha engangeni. Uqinisekisa ukuthi njengoba usufikile usindile. Awukodwa ngikhona bathandekayo. Lalela ke mawufika enqabeni ufika uyilahle phansi uthi ngafika lapha ngiyakhona. Mase siyagijima sasezulwini sikubuke awuphukile. Kade gijima la uphukile kodwa ungakhathazeka amabhandage alungisiwe. Evaka lokho sikuthela ngamafutha sisilungisa isilonda. Uyabona ngathi uhlubukile la. Uyabona ukuthi ushayekile la. Uyabona ukuthi unomvimbo wesitha. Bageza imivimbo, bakudoba amafutha, bakubophe amabhandage. Kuthiwa hlala phansi enqabeni kodwa thulele nothandekayo. Hlala phansi enqabeni bakwehlisa umoya uthola i-counseling ukuthi lokhupha yakasekho noma ekhona ngeke ngene la. Kodwa ngithuleleni bathandekayo uthi uJesu umnikazi wenqaba zonke izifo esesandleni sami akekho ongayihlwitha. Kusho umnikazi wenqaba, kusho inqaba ugobolwayo uthi izifo esesandleni akekho ongayihlwitha. Uthi ngiphiwa amandla emhlabeni nasezulwini sizomemezela inqaba engaphela amandla ethwala ihluleke, ethwala abantu abadeliwe, ethwala abantu abadla ama-drugs, ethwala abantu abahlulwa isono. Kodwa manje wafika enqabeni igama layo uJesu akalahli muntu, akahleli. Umncane uyangena, umdala uyangena, ubaba uyangena, intombi uyangena. Somebody say enqabeni enguJesu. A place of refuge, a place ndawo yokuqasha. 2 enqabeni khona amabhande. Akaze ngibone umuntu ebanjwe inqaba ekuphuma wona uqualify. Inqabe ekwazi ukuthwala zonke abantu. Kungena lapho subalahlile wena uthiwa ubalo uvule ikhethi. Ubalo ubanqanzayo. Thana ngeke. Thanina ngeke. Ningamdabukela unezathu zakhe. Kwasikhathi ngamdabukela kakhulu. Nawe uyaxaka. Kodwa akasimiyekeni ke xaka. Asimise enqabeni. Thubalo thabala. Yeah. Angisho umuntu ozocela usizo. Khona manje shabelethe amadimoni, umuntu ulethe amadimoni vale. Sengilethele inhlebo uNthuleleni. Uthi ngafa ukuhleba abantu, nangoke lo. Ngafaka ukuhleba abantu. Thuzile yini ho. Futhi ababekezela bamba la ngaphandle uma bavale time ngizodeliver ngila phandle. Aphosa ungaphakathi. Kodwa inqaba awuthi uyabona nje uyabona ngimshoyo
Uyambona nawe usuyabona manje akufanele nemvalelo. Kodwa inqaba ayifani nawe. Ithi mazi uthi uyisehluleke esinjalo. Kuthiwa nawe njalo ungangena, uma ungangena nje enqabeni. Kodwa nithuleleni bathandekayo. Uthi uJesu mina ngiyisango, nithuleleni ngiyashumayela. Uthi uJesu mina ngiyisango, umuntu engena ngami. Lastly okunye sokubona kusasa. Ogcina for namhlanje ebusuku funa sishaya ihalali ngenze ukuthi umuntu love emvuselelweni ukwazi ukuthi amaphutha engangawenza empilweni ukungafika enkosi. Last okugcina enqabeni lapha ya akukhona amabhandishi kuphela. Akusalile sokubona kusasa. Akugcwele amabhandishi kuphela lapha nosizo lokuqala. Kodwa kukhona kuyaziwa ukuthi uma ubalekile kufanele uhlale la enqabeni. Shothi awuzohlala u2 days. Uzohlala impela. Ngoba lalela uhlanya lo lokhuphayo. Le nto mikubonda la enqabeni vele idonsa ihlala. Ethi ngokulinda la. Kulinda la. Uza ngomsindo wakho xa usekhona la. Ngoba nabantu abakabawuse nje umsindo kaSathane ngisho bekhona. Uka ubange phela uzobanga nangengane matha kade usekhona. Mapha amakhola wekho la ekhaya. Awuzungawuzwa umsindo wakhe nje obukhola nje. Uzothi ayikunomsindo. Nca usuke engekho ngaphakathi, usuke eqedwe usengaphandle usekhona. Ukuthi angeneki kuwe. Uyazibona ngani usho ubhekana nezimo enjani uJesu umyeki namanje. Kusho ukuthi usenqabeni yangempela wena. Ukuthi ushayeke kanjani empilweni buka izimo zabhekana nawe kanjani kodwa buka namanje usathi uJesu uNkosi uwe lo phansi isandla kanje osathi namandla uye uyizolo namhlanje naphakathi ubhekana nezimo nje hey wangena enqabeni ngempela wena ngoba noma zisinetha asiphu Tshela makhelwane osengena ithakuphunywa enqabeni nje Tshela makhelwane osengena ithakuphunywa enqabeni Umuntu nomakhelwane right mtshele ngenile tshela makhelwane ngenile avela athi adihlala di wena yosiphumo izulu kanti lihlakaniphile liyazi ukuthi khona izinto eziyokufuna liyazi njengoba ungena enqabeni ubaleke washiya nezinto okade usizakala ngazo kwasho ukuthi izulu lihlakaniphile liyakwazi kube niyakhonza nje bengizothi niyayazi le ngoma ethi inkosi iyazi esikudingayo uthi ubaleka wena ngapha kube kubona kathi ubani ozayo obalekayo kuthiwa mlungiseleni into zakhe zonke la senzela ukuthi mhla efika la enqabeni athola ukulashwa kodwa angagcini ngokulashwa khona lethiwa ngesizulu isabelo ngesilungu kuthiwa iprovision enqabeni ke kukhona ngisho isabelo sakho inkosi ngakho ngithe itower inama camera inama levels kwitower kwakukhona indawo la kwakuhlala khona ezosizo kube khona indawo la abantu bephumula khona bekuhlalwa phela enqabeni bengen2 days la kube khona indawo la ekubekwe khona zonke izinto ezizidingo zempilo yabantu abangena enqabeni uthi uboshwa amanxeba ubukhishwe nasedlelweni kuthiwa ubaleka isikhathi eside kuyabona ngathi womile uvulelwa amanzi kuthiwa qeda inqana kuthiwa umkane kama usubaleka wazi wawina wafika enqabeni oza lapha sizokunikeza into ongasuyidli kuyabona ngathi ulambe ngisho nokulamba umlomo womile lalela akuphunywe enqabeni kanje kuyocingwa ngaphandle yonke into isenqabeni ngitshela umakhelwane no right uthi yonke into isenqabeni khuluma nomakhelwane umthetho yonke into isenqabeni tshela umakhelwane uthi yonke into isenqabeni sizokwenzana eKenani sizoletha inqaba aphethe yonke into oyidingayo ogulayo kukhona ukuphila kwakhe
Ohluphekayo kukhona isabelo sakhe. Kulowo onenhliziyo ephukile kukhona induduzo yakhe. Kohlulwa isono kukhona amandla okuphulula ezonweni. Kohlulwa izifo kukhona amandla okunqoba. Kulowo ovaleleka iminyango kukhona ukuvuleka komnyango. Oqalekisiwe kukhona isibusiso. Kulowo okwamenyezelwa kwathiwa ngeke abe yilutho lo kukhona ukuphakanyiswa kwakhe. Kulowo owathakathwayo kwathiwa no uyozafa isehluleki kukhona uqonjwa kwamandla phakathi. Kulowo waboshwayo kukhona ukugasuka kwamaketango. Ngoba namuhla siletha uJesu oyinqaba. Asonge sangisithe enqabeni. Asibe ngenyawo sithandwa. Lalela ke sesiyakhuleka. Uyabona uma ugeza ntambama bekubuza ukuthi uyaphi. Nakho uma ugeza ntambama kusasa bekubuza ukuthi ubhekephi. Bayibusi ubalo nga. Uphuthuma ingane zakho usheshe uyifida ubuye emsebenzini bathi uyaqala kodwa yazi ukwenza kanje. Uyazi uyaqala uthi ufika nje ubusheshisa mawulenhlobo ephekayo ungene ngo5 ubuphuthuma uthi ngilwela makushaya u6. Musubamba ingane zami ngani bantwana bami ayilikhe nithemba lokugcina leli lifikile. Yazi nenehlupha njalo la isontweni. Uthi bantwana bamozani ubaqhube akunandaba ubaqhube bonke benjalo benethwa ukufaka emhlane ogogoda ngaphambili umgona ngaphambili ubhanqe abanye ngapha nangapha asinyukeni uthi siyaphi siyenqabeni utshela ubaba uthi baba siyakhuphuka siyenqabeni sakathi ungazofonela indodana yakhe kude uthi mntanami ngiyazi ukuthi uapplyela umsebenzi la ukhona awuqashwa kodwa ngicela uphuthume uzakaneno ngoba ngathi inqaba ifikile ngoba enqabeni umsebenzi tholakala enqabeni izinto eziboshiwe ziyaqaqwa wabasho sifana nethende kukhona abantu abazohlangana nempendulo zabo abanye izoshintsha impilo yabo abanye bazophila ifeni. Asilethanga nje umkhufa asilethe ingqaba hayi umkhufa lethe ingqaba umfana wami la ngaphambili uthena nini niphatha amafoni sakathi ungazuvele ubhale ngisho na kuma status uthi #siyenqabeni ekhena ubathethe ifikile indaba uthi ya sathana ungihluphile for years uthi kodwa namhlanje ngiyaqhoshela ngifikile ku-tower ifikile uthi uJesu ufikile ngakithi. Ubani obazi kodwa nithuleleni bazalwane leli thende belingama emadolobheni amakhulu leli thende belingama emakhaya leli thende belingama kwenye indawo kodwa uNkulunkulu wabusa wathi ithende malize eKhanani. Mina ngizonihlebela njalo ba ngumuntu ohlula ngiphatha imfihlo ngizonihlebela nginihlebela indawo yokuqala bekufanele kuyiwe kuyona akhona la ngiyanhlebela wena lemvusela ngabe uyizwa ngendaba bengekhona sayicinga indawo la befanele siqala ukufundisa oqala besiza khona la kodwa besingaqala sayicinga indawo lapha sayicinga sayizungeleza njengentaba sangayithola sathi ayifunwe ke manje ayifunwe naseKhanani ngoba avele iqala la bese sizogcina khona safika eKhanani sayithola ngokusheshsha. Lalani ngendlela uNkulunkulu anithande ngayo nizobona nkathi iqhubeka inkozo yazi sithanda uNkulunkulu nami angiyilo ngiyashumayela njengalamanye amathenda afikile amala anoNkulunkulu elinye lamathenda anoNkulunkulu ophilayo. Lalani bantu benkosi cela kunitshela ngijulukile nje asilethile okunye silethe ingqaba asizoyidayisa thina sizokhuluma into ethu umuntu uma kwangena enqabeni futhi yazi indaba ezimnandini asizovalela umuntu emnyako inqabe efanele bonke abantu
Ubani omunye uthi ubani umuntu engathandaza naye namhlanje? Othi impostoli uMbuyazi waseshow. Ngiyezwa namhlanje. Washumana ngathi usuku lokugcina. Impilo yami iyafuna ingene enqabeni namhlanje. Khona umuntu othi ngimi ngaphandle. Omunye ngimlethela impendulo. Lokhu ngixakeka nje. Uthi ngiyazama. Sengize ngakhokha imali eningi. Ngizama ukukhulula, angikhululeki. Ngizokumemezela namhlanje. Nansi inqabe engafuni imali enemuntu. Inqabe engafulalela ayifuni ngisho isenti lakho. Qaba yamahala ha. Bekwanikela impilo yakho. Wathi Jesu ngiyangena. Jesu simemezela abantwana benkosi akavaleli umuntu ngaphandle. Mawungakholwa lokho bona ngathi. Mawungakholwa lokho bona ngalabo abasicela bakholwa. Abanye nanibazi impilo yabo yayitshekile. Bangene enqabeni yaqona. Baphoda abazalwane noma ngifakaza abazalwane bavele bathule nje. Ithuleleni bazalwane. Apha abazalwane abamazi uJesu wabalandaphi. Abathi ngangisona esiphi kodwa ngeze enkosini. Athi achaze lo mzalwane emehlabethi igama langa uJesu. Athi ngathola ukuphumula. Athi weza umthandazo wami wangithethelela. Wangethula umthwalo wangishiya nengoma. Khona nomuntu engenza umthandazana ngolungu lokuqala. Abantu abaningi bayitshethile ilanga lokuqala ilanga lokudlala. That's why abantu benkosi day 1 mina ufana nosuku lwenkulungwane. Mina bengizoshumayela endlini nje athobe kuSunday school wonke ngabe ngijuluke kanje. Ufuna ukuthandaza nomuntu namhlanje. Othi impostoli uMbuyazi khuleka nami umuntu wasezweni. Ufuna ungena enqabeni izinto kubi. Imvula iyanginetha ngaphandle mina. Izinto ziyangishaya. Kodwa namhlanje ngizothi uJesu inqaba. Lethi olungileyo ugijimela kuwo. Alondeke. Lithi olungile. Igama lika Jehova lumphosongo namandla. Olungileyo ugijimela kuwo. Alondeke. Olungile. Leli gama uthi olungile liyafana uthi ohlakaniphile. Alisho ukuthi uhamba kancane kanje. Hambe efaka izandla maphakathena ugijimela kuwo. Ngoba ukuze ungene usinde akekho umuntu athi ehujwa izinto ohamba ngespeed nje. Hambe ehleka hambe exoxa nabangane ebuza kubangani bakhe. Ngiye ngene enqabeni. Ha wena usandla ujuice. Mase ihupha ngempela. Awubuze ekhaya. Awubuze kubazali. Awubuze ihlotsheni. Awubuze kubantwana. Awubuze ngisho na kumyeni. Awubuze ngisho na unkosikazi. Ukhamisa umtshela unkosikazi sengene enqabeni mama. Sengene enqabeni. Ubumqhweba nathi ungangena nawo baba. Asivala besistindisi. Khona nomuntu omunye usibuka ku live streaming because kunabantu abaphenduka shumayela la. Impilo yakhe ngaphandle kwenqaba ushayekile kumatopa etwana. Asivala amehlo ngiyathandaza. Mawukhona ukulethende namhlanje ku day 1. Hey ngizwa amandla enkosi yazi. Ngibona ngiyambona namhlanje umnikazi wenqaba ngiyambona emile manje uyalunguza. Uthi makwakhona ongena ngiyavala. Uthi ngizombopha amabhandi shesha ukuthi ushawe yini empilweni. Ngiyayibona inkosi manje busy itshela abantu bangaphakathi uthi lungisana amabhandi khona abezayo eKenani. Wathi lungisana ukudla kwabo balungiselena amanzi khona abezayo. Zibanethile. Wathi ningabahluleli mase befikile ningabahluleli. Balekeleleni zibanethile. Khona nomuntu ongathi impostoli. Thandaza nami baba ngiyamdinga uJesu abe enqabe empilweni. Ungaphamisa isandla kathi useklasini siphinde siqonde sithi thwi. Uthi Jesu ngiyakudinga. Ibanqaba yami. Khona umhlaba ethanga nawo amandla. Okuma ngokwami. Ngiyamthemba uJesu. Yena inqaba yami. Anginawo amandla nje. Okuma ngokwami. Ngiyamthanda uJesu. Yebo inqaba yami. Ufuna sithandaze nawe namhlanje.
isandla sakho siqonde. Cela siphakamise isandla sakho siqonde ukuthi Jesu ngiyakudinga. Mawukhona usiphakamise ungasesaba abantu laba. Abantu laba bayezela bayalala. Kodwa uyeza moyeni wakho ukuthi Jesu uyamdinga. Siphakamise. Ngiyasithanda siqondile. Yabona isandla masitshekile sithi kimi angikho sho. Angijwayele ukusebenza ngaleso sandla. Yabona sesiqonda usime sithi thwi sithi kimi nginesiqiniseko santo engiyenzayo. Yabona sesifinyela sithi so sithi ngiyagabaza enhlizweni. uNkulunkulu akubusise sisi. Yabona isandla siqonde ngalendlela ebekade eshiwe ezulwini. uNkulunkulu akubusise sisi. Uma kukhona omunye engathandaza nayo ile ntombazana inesibindi yazi yaphakamisa ngendlela oyibona ukuthi uNkulunkulu uthi hey baba indawo yami yokugcina nansi. Jesus is my last hope. God bless you. Khona umunye umuntu angathandaza naye othi impostoli ubuya zithandaza nami umuntu wasezulwini. uNkulunkulu akubusise kunontombazana umumva lapho ufaka inkube brown wavela wasiphakamisa isandla saqonda nabo abantu engasebenza ngabo. Bona masifinyela ngesaba kodwa masiqonde kanje sinesibindi ngomadala. Hey ngibona laba bantu uyabona usiphakama kanje siphakama kanje lo mntana sesibanje uJesu phezulu. Ngoba mawusiphakamisa uJesu akasigwemeli isandla somuntu ophakamisa uyasibamba. Wozani bantwana bami ngithandaza nabo Jobe wozothandaza wozani bantu benkosi ngizothandaza sheshani kanje ngama ngathi khona abazalwane ngempela la endlini ngiyathuka mina futhi abe kushaya izandla ngiyadumisa laba bantu bayaphendula woza mntana woza sisi kodwa abazalwane nijabulela abantu bethi nijabulela abantu be-engage nijabulela abantu bethola iy'moto nihlukulela ukujabulela abantu besindiswa. uNkulunkulu akubusise sisi. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu akubusise. Oh my goodness. uNkulunkulu akubusise mhlobo wami. uNkulunkulu akubusise. Laba bantu bakhala inyembezi beze kuJesu oyinqaba. Abathi akunandaba yiziphi izinto esikushayile kodwa kufika enqabeni. Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Maybe ulapho sibuka ku live streaming uyawezwa lamandla kuphuma hamba ngama waves. And uyamdinga uJesu engakabuyi uJesu icilo ngakakhala ungakafi. Ngene enqabeni akunandaba ukuthi abantu batheni baxoxa ukuthini nawe. But now uJesu our rock, our tower, our stronghold, our place of refuge. Jesus the Lord of Lords. You may receive Christ Jesus today. Don't wait for tomorrow. Time is now. Come to Jesus. Ungenza kuJesu isikhathi esiright lesa namhlanje. Ungathi kusasa ubani owazi ukuthi sobe sikhona sonke kusasa. Ngeke ugarante. Ngoba insuku izibalwa inkosi. Laba bantu bakhala inyembezi laba bantu beze enkosini. Laba bantu bamthanda uJesu. Come on, give Jesus praise. Sibongile uNkulunkulu, sibongile ebusuku. Impela inkosi enamandla, inkosi enqobayo. Baba sibalekela kuwe size enqabeni ngoJesu. Namhlanje ebusuku kule ndawo yaseKhenani. Sizophakamisa wena njengoNkulunkulu, sizophakamisa wena njengenqaba.